le bayenze kukhosapho mabathemele sifike kuphi final abanandaba nezinye izinto AFCON bathini sifika ku semi-final siqualifyela in World Cup ngana sifike sijabulile hotel antankinga hayi bathi hayi ngeke asipheleli la kakhulu ke ngoba sithola Nigeria bakhiphe i-first team manje badamele sidlula sadlula sathola Morocco na kumele sishaye because then call baskoloda and then into later as a speed like social media yeah understand so we motivation na the two time basipiteli thina ku social media and this campaign now we want to have final this campaign now we really want so must go to basha I we see but and obviously we favor this ngapha idayili ngakanda 17 ziwini ngayi yeah no yeah newina kanjani bekumele siwini ayikuka futhi actually out of this was my winner kana you hear we celebrate ngakho bengathi ungazobona phansi no be personal ngoba ngicabanga time alami la ngasho ngifuna ukushashana lapho kumele landa irole enkulu mfethu career yami mfethu ngiyabonga ngiyabonga mfethu yabona nomakhriza ngiyabonga because makhriza bakana sacrifice isikhathi sokuspana abelazwa ikari kumele echimini ikari mara time alami mfethu mamazizo kwezidisi mfethu was always the story akusimuntu uzokushasha ngoba ngintwana yakhe hloba right akutshela mfethu manje nonsense yangithola besinokubuya mfethu emagaming singarinisa ukujeda nonsense ya ngifokile lapho mfethu nama ngifuna ukuzwa next yangithola kubhlungu ngifaka utswayi mfethu la mfethu like ngesilondeni sami mfethu ngiyenze kube wese nje yaqinisa kahle understand so lezo zinto lezo nje azenzile ngiyazibonga to this day mfethu ngisasho nalo akaspend mfethu neshini leminyaka le mfethu but kuba khona wakhe nje thamela mangazi ngibani course emzini nje akazi kuphuma nathi naye course thengisa class namanje basa